Wow bashana kushubile bashana cha bashana asike siqale siqondise la aliqonda ulimi bashana unational wethu bashana Fani Masemole bashana usayitshengisa izikhatha eziningi bashana ukuthi kahle yena bashana ubecindezelwe izimpisi bashana ecindezelwe izinyoka boma anaconda boma black mamba kumshubele bashana usayivezile umfana ukuthi yena kahle ubhilonga ngapha kwi big 5 bashana sekaningi bashana omkhwanazi beligubezela igoli belishubisela bashana benza lokhu abathi ufix the country bashana becushiselwa uyena uFani Masemole bashana hayi bashana lapha kuFani Masemole bashana ngicha ahlehli inkuni ngiyamkhipha amajongweni manje bashana livushiwe iqhawe ivushiwe ingqwele kuMasemole basha somzamele lapha ku big 5 bumalephathi into enjalo bashana kwabe yodwa inkunzi malanga bashana iyodwa inkunzi esibayeni eyikhonyayo ephuphutha amakhanda bashana nansi ngwenyama bashana inkunzi emalunda ekudala kwasikhafula umlilo ushuba bashana phela omkhwanazi igenge ephysical bashana isithombe ngiza etown bashana dala kwase womshana lingqongqoza face to face man to man bashana izinkunzi lingqongqozi R5 kushubile bashana umshana kamalunga Idi Ramza amkese kukhala ngento ibhejile imehlobuvu bashana ihamba kanje Idi Ramza bashana inyawo phekene kwazisa ukuthi yakhandeka sekuphuthuma umshana kwenzeka lokho abathi udeformation bashana implementa imithetho womshana eshaya lamadoda omabili bashana bashana mind language hate speech nobani thiwa kune information yakwi state engamele ikhulunywe lamadoda asevela ikhiphe noma kanjani kubashubele bashana abacindezela iRamza ifuna bashone phansi bashone emgodini bashana ibashaya ngo silence Zimini inkunzi zami zithe yasidinga ukukhuluma thina with the action man so gcina umthetho thina uqina umthetho ayenziwa leyo nto kwayishola umshanami bashana ingqwele yathi ayenziwa leyo nto uqinile umthetho bashana zisizodedela iaction zithi ngoba sayivaliwe ngapha zizosebenza ngapha idedela iaction kushube bashana akukho kubamisana ezweni bashana isazosholonto bashana basapha lo ciao blam to qasa hayi umshana kusazosho